ingane zawethu ake nginibelele phinde futhi nginamukele kuyona i-channel ehamba phambili Radio Inkeza. Lapha igama ngomfazi uMtuthu ungagumala ubathile asibona amakomenti. Umuntu mhlawumbe usemusha ulikhasi ngizophinde ngicaleze short ya-subscriber. Ungakhohlwa ukukhomenta nokulike nokushare ukuyikhona okukhulu kunakho konke. Wey'ngane zakwethu insizwa iphumele uba lapha nahlaziya ama-album kaShwi kanjalo futhi inomtekhala-ke laphana ukuthi-ke iy'nsizwa zikhiphile zombili laphana ngeviki elilodwa laphana. Kodwa-ke kunezinto ey'ningi abantu abayiqaphelile ukuthi lezi nsizwa zombili ziyadingana-ke laphana nakuba zisebenza ngokuy'misela nakuba futhi zisebenza ngokuy'khandla. Kodwa-ke kuyasho ukuthi ziyadingana-ke laphana. Ngane zakwethu angizubanda kakhulu ngizokudedela le video la khona ey'nye insizwa kade sichaza kabanzi ukuthi-ke lezi nsizwa ziyadingana nakuba sisebenze kanzima sisebenze ngokuy'khandla. Kodwa-ke akupheli lokuthi-ke uShwi uyamdinga uMtekhala, uMtekhala uyamdinga uShwi. Nansi ividiyo ngane kwethu hlane kwividiyo elandelayo. Sesingakhuluma nje okuningi. uShwi noMtekhala bayadingana labantu labana. Yabo njengoba babeshilo seqaleni ukuthi omunye yamdinga omunye nomunye yamdinga omunye. Ayishintshi le nto leyo, labantu lana bayadingana nje. uMtekhala ukhipha i-album zimnandi ingoma. Kodwa ikhona ingoma engizoyikhetha nje yodwa kaMtekhala. Khona ekhethile. Le ngoma uzoyikhumbula kwi-album wabo uShwi noMtekhala. Ibiba khona ingoma kanjeyana njengosibonano sami kanjalo. Nalapha noMtekhala ikhona leyo ngoma leyo, but ngoba ilidwe uMtekhala ayifani, iyasho mina ngishoda ngoShwi la. Kuze futhi kwi-album kaShwi koye ukuthi ufeatureisha abanye abaculi uShwi abadumile futhi abenza kahle endimeni. Kodwa ubhekana nawo uShwi naye ama-backing akhe ayasho ngiyamdinga uMtekhala kulama backing la, ayaxega lama backing la nabo. So wabilani bayadingana nje, ayikho into engasingathini isithini bayadingana nje la nto. Khona ingoma kuShwi engo 2 minutes 40 seconds, yabona nje inqaphu bayadingana labantu labana, ayikho into ezokwenziwa uShwi noMtekhala bayadingana nje.